Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafikeng, hhayi heartbreak, ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi. Khona bephuka, khona basazophuka. Khona bephukile ngikhuluma nawe. Nawe ngahle uyalandela. Bayiphuka abantu, babhala-ke abantu. Angingachithi isikhathi, mangingene nakuwa namhlanje sibhalele umama-ke namhlanje, mangingene kuye simuze umama ukuthi yena wephuka kanjani. Ulibeka kanje kumama udaba lwakhe. Sasheshe safika kuye. Uthi umama sanibonani eMafikeng. Hey, yazi mihla namalanga ngihlezi ngicabanga ngokwephuka kwenhliziyo yami nengingazange ngakudalula kumuntu, ngoba yangephula into eyenzeka. Ziningi izinto lento kudala iziphindaphinda yenzeka, kodwa ngafa nayo. Umnikazi wendaba wazowushiya umakade ahlabayo. Ngashada nomunye ubaba, senginengane yentombazana. Yakhula ingane, ikhulisa njengeyakhe, eyithanda futhi eyinikeza uthando, ewubaba nje kuyo. Nami ngibona ukuthi uzimisele, uyayithanda, uwubaba oqotho futhi. Sahamba isikhathi, yakhula ingane. Ithe -16 ngaqaphela ushintsho kuyo ukuthi ayisajabuli la endlini ngendlela ebeyijabula ngayo, futhi ayisathanda ukuzisondeza kakhulu kubaba wayo. Noma engena uthola ukuthi mhlawumbe besisobabili ejabulile okanye nabo nodadewabo nabafowabo, ngoba phela kwasekukhona ezinye iy'ngane ebese senazo nalo baba. Mangena lo baba uyaqala manje athule, ubone ukuthi akasekho right emoyeni. Hhayi, ngiloye ngimbuza ukuthi kanti kwenzakalani naloku engangitsheli, ngaphinde ngacabanga ukuthi hhayi mhlawumbe uhlushwa i-stage lo, mangiphume kuye. Hhayi, sahamba isikhathi, ngiloye ngimbona ukuthi hhayi akajabulanga. Uthe -17 ngelinye ilanga, kusho ukuthi nje ngangihambile, ngiwumuntu wayezobuya late. Qha kusho ukuthi iyashesha-ke into engangiyihambele, ngasheshe ngabuya. Zabe zingekho-ke ezinye iy'ngane, kusho ukuthi kwakusele yena yedwa nobaba wakhe. Hhayi, ngathi uma ngifika, hey, ngezwa ngale ukuthi hey bo, khona into eyenziwayo. Ngangena nganyonyoba. Ngithe uma ngifika nangu phezu komntanami, nangu phezu komntanami, uyamenza, umenza imikhuba, umenza imikhuba. Nganyonyoba ngahlehla, nganyonyoba ngahlehla, ngayozifihla, ngakhala, ngaphuma ngesango, ngadwanguza into engingayazi, ngihambe ngikhala. Ngathatha into engangabo 3 hours ngihamba nje ngidwanguza. Ngabe sengiyabuyela, njengoba ngihamba ngiyazicabanga ukuthi lo muntu uyena osondlayo, uyena osenzela konke. Mengabe ngiyomceba emaphoyiseni lo muntu siyonakekelwa ubani? Mase iboshiwe siyoba ngabakabani? Ngoba ngangingasebenzi futhi nguwumuntu ongakujwayele ukusebenza, ngoba phela okungahlala naye lo myeni azaye ngasebenza. Ngabuya ngafika yonke into ekhaya sebebuyile abantwana, nomntwana lo esezihlalele nje nabanye abantwana bezibukela i-TV. Nayo indoda le izingqengqele ngale kamelweni, lona leli lethu ebemenzela lokunuka kuyo. Ayi, ngafe ngasho ukuthi angizizwa kahle, ngicela ukulala. Wathi akho nkinga, ngalala. Ngalala. Angilalanga ukuthi ngilele, kodwa ngicabanga lento engiyibonile. Kwaze kwabe ngathi hayi man, bengiphupha lento eyenzakanga ngempela. Kwani ngakusasa mangivuka ngavuka sengidoubt ukuthi lento ngiyibone ngempela. Sengathi hayi man, bengiphupha, no, there's no way, bengiphupha yenzakalanga lento. Kwathi kuphela iviki ngabe sengisho ngithi inkinga yimi, ikhona inkinga enginayo engqondweni, lento ayenzakalanga. Ngamhlalisa phansi umntanami, ngambuza ukuthi mntanami into esososo ike yenzeka kuwe? Hayi umntwana asho ukuthi ayazange yenzeke into enjalo kimi. Thi hayi khuluma iqiniso, ngunyoko ngiyakuzala, ike yenzeka na into esokuwe? Athi hayi mama, ayikaze yenzeke into enjalo kimi. Ngabe ngibone emahlweni wakhe ukuthi ayenzekile lento, bengingaphuphi. Hayi sahamba isikhathi, wakhulelwa lo mntwana. Uthe mayekhulelwa kanjalo, ngithe maye ngiyamthethisa, ubaba wakhe wathi hayi bo, umntwana mangingamthethisi, ziyenzeka nje lezi zinto, mangingamthethisi kangako, wonile vele, kodwa phela ke mangabe sengimthethisa kangaka, sikhona nje thina sabazali somnakekela umntwana. Ngasho ngithi damn it, yiyo le ndoda emithisa umntanami. Hayi sahamba isikhathi ekhulela umntanami, ngilo ngimbuza ukuthi ubaba wengane ubani, hayi esho ukuthi omunye umfana esebehlukene naye. Mangithi wakuphi umfana, hayi ubika imbiba, abika ibuza, athi hayi sebahlukana vele na akanandaba naye, uzazikhulisela yena umntanakhe. Engibona ukuthi ile nje ngihlala nawo la endlini. Nalapho nganginawo umcabango ukuthi ngiyombophisa, kodwa ngithi ngiyosala nobani, ngiyokondliwa ubani, abantwana bami bawukondliwa ubani. Hayi wavela umntwana, mayivela umntwana wakhula, umntwana elokhu ekhula, hayi wabonakala ukuthi hayi ngempela waso lesigebengu engihlala naso. Hey lokhu ibuhlungu kanjalo inhliziyo yami ukuthi kanti yini le ndoda engihleli nayo, yini le ndoda engihleli nayo. Sahamba isikhathi ngilo ngiyibambile lento, kodwa ingidla ngaphakathi ukuthi ngithule kanjani umntanami enziwe into eso phambi kwami. Inhliziyo yami yayiphukile ngempela, ngoba phela umuntu ongangimthembile lo, umuntu ongangimthembile ngimthanda ngenhliziyo yami yonke, lo wenza lento kumntanami. Sahamba ngempela isikhathi, sahamba ngilo ngiyiginyile, waphindwa wakhulelwa futhi lo mntwana mase inafolo. Uthe mayikhulelwa kanjalo, ngiphinde ngibuza ukuthi ubani babo ingane, asho ukuthi hayi omnye nje umfana ebebezidlalela naye wagcina esekhulelwa uyaxolisa. Ngithi ngiyamthethisa ubaba wakhe, athi hayi makangathethisi umntwana, sikhona nje sabazali samnakekela umntwana. Ngithi nasi sikhohlakala sendoda bo. Wavela futhi umntwana, mayevela umntwana afana nale ndoda. Ngasamukela lesimo, ngisho ngithi kodwa ngiyoziphindezela ngelinye ilanga, ukuthi kanjani siyofika kodwa isikhathi sokuthi ngiziphindezele. Oyi-one walabantwana ukukhula kwakhe wathola umsebenzi omfana, ngazi ukuthi usezakwazi ukusinakekela, ngiyoziphindezela kule ndoda ngiyibulale. Ngebhadi ke iyaphethuka nemoto leyo ndoda, yashona, yahamba nalo lelo cala, ngingaziphindezelanga. And angazi ngiphinde ngimbuze umntanami ngaleyo nto, ngoba phela icala ngalibeka kimi ukuthi yimi oyekele ingane yami ukuthi ixhatshazwe yilesigebenga sendoda. Iyephuka kanjalo yami inhliziyo. Ngiyabonga. Ayi babukele, niyazwela ukuthi abantu balimele la ngaphandle, nomama walinyazwa isigebenga sakhe, ngoba phela kusengumuntu lo akuyena umuntu lo, sigebengu lento, sigebengu lo baba, isilwane somuntu lesi. Ngiyacasuka. Kanti ngeke nikhulume nawe umama nimtshele ukuthi enze njani. Ngiyabonga.